Siyiqiniso isisho esithi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayihlalise namakhosi. Bafowethu, namhlanje ngizokhuluma ngoKhuzani uKhuba, umfana kaMpongosi le eNkandla eMandaba. Uyabona njengoba excuse. Yabona njengoba ngithi siyiqiniso isisho esithi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayihlalise namakhosi. Ngikhuluma ngoKhuzani umfo kaMpongosi. Zolo lokhu eminyakeni embalwa eyadlula siyokhumbula kahle ukuthi uKhuzani umfo kaMpongosi simbize ngawo wonke amagama ongawacabanga. Simbiza ngedixa, simbiza ngayo yonke into embi, simbiza ngomgodi, sambiza ngayo yonke into embi, amagama amabi anobusathane. Kodwa uNkulunkulu lento besiyibona ingelutho wayithatha uNkulunkulu wayihlalisa namakhosi. Buka manje uKhuzani ukuphi ngokwempilo. Noma sesidlulile thina ngokwempilo siyaqhubeka sisamdelela, sisambiza ngawo wonke amagama. Kunalokho akashoni phansi ngenxa yamagama esimbiza ngawo. Ulokhu uNkulunkulu emhlalisa nje namakhosi. Ulokhu uNkulunkulu emphakamisa more and more. La sikhulumi njengoKhuzani nje. Sikhuluma nge-icon kaMaskandi. Sikhuluma nge-icon kaMaskandi eney'ndondo eziwu-25 kulo mculo kaMaskandi. Sikhuluma ngomculo onama-achievement ayisimangaliso, into ongakaze uyibone emculweni kaMaskandi. Umculi ohambe walanda ngisho iy'ndondo phesheya kwey'lwandle. Sikhuluma ngoKhuzani Mpongose. Lento ibingelutho izolo, iyidixa izolo. Namhlanje isihleli namakhosi, isihleli esihlalweni sobukhosi, ihleli namakhosi. Buka manje into ezokwenzeka. uKhuzani uyoshada mhla ka-15 Disemba. Kwenzeka into esingakaze siyibone. Mina angikaze ngiyibone lento eyenzakayo njengamanje. Angikaze ngibone abantu abahlonishwayo, abantu abakhulu, abahlonishwa ngendlela eyisimanga, behamba beya emzini wedixa, umuntu esasimbiza ngedixa, beyonikela besisipheko lapha kulowa muzi kaKhuzani. Seyinkomo ngeyinkomo ngeyinkomo, angazi manje iy'nkomo zingaki esezingenile kulowa muzi. Utshwala osobungenile kulowa muzi. Nazo zonke nje iy'pheko abantu ngokuhlukahlukana kwabo, abantu abakhulu. Lo muntu thina sithi njengabalandeli simgxeke simbize ngayo yonke into. Ukuba uKhuzani akaphili nabantu bengeke siyibone lento esiyibonayo. Lento eyenzakalayo njengamanje isivezela ngokusobala ukuthi uKhuzani umfo kaMpongosi, i-icon kaMaskandi, akayona lento esicabanga ukuthi uyiyona. Isivezela ngokusobala ukuthi uKhuzani ukuphila nabo bonke abantu. uKhuzani uwumuntu wabantu. Uma uwumuntu wabantu, sikubona ngokuthi uma unomcimbi noma unento onayo ngaleso sikhathi, sibona abantu bekuseka ngale ndlela uKhuzani abamseka ngayo manje. Buka abantu abaseka uKhuzani njengamanje. Sibona obhuti abadala oMavava, sibone oNala, sibone bonke abantu esibahloniphayo beyonyathela kuloya muzi kaKhuzani umfo kaMpongosi, behambise isipheko. Oh, siyakubongela Khuzani. Siyakubongela mfo kaMpongosi. Khula mfo kaMpongosi, uye phambili. Uqhubeke uhloniphe abantu. Namhlanje unayo yonke into empilweni.
wakhile uqedile mfokaMpungose. Unomuzi omkhulu ngendlela eyisimanga, umuzi wakini owawuvusa, umuzi owawukade unorondo owodwa owawunetha, kodwa awuvusa lo muzi waba yilento oyiyona namhlanje. Uney'moto, ugijima ngey'moto ey'nkulu, ama-Defender, iy'moto zo-3.5 million. Sasikubiza ngedixa, kodwa namhlanje umuntu omkhulu, uhleli namakhosi, uhleli esihlalweni sobukhosi. Uyayithatha uNkulunkulu into engalutho, ayihlalise namakhosi. Izinto osuzi-ashivile empilweni nezinto onazo njengamanje empilweni. Ubuyidixa izolo, namhlanje ugqoka amaguji, ugqoka iy'ngubo ezibizayo. uNkulunkulu ukuthathile mfokaMpungose, wakuhlalisa namakhosi. Qhubeke ngenhliziyo yakho, qhubeke ngomoya wakho ukuhlonipha abantu, qhubeke ngokuthanda abantu. Hhayi, iy'mfamona ziyoqhubeka zikhulume ezikuthandayo ngegama lakho. Wokwazi ukuthi izinja aziyikhonkoti imoto emile, kodwa izinja zikhonkotha imoto ehambayo. Ngalesikhathi abantu bekukhonkotha, ngalesikhathi abantu bekhuluma zonke izinto ezimbi ngegama lakho, uNkulunkulu uyakuthatha, uyakuphakamisa mfokaMpungose, ukukuhlalisa namakhosi. Yilawa mazwi bafowethu bengizowasho namhlanje. La mazwi ngiwasho ngijulile, anginasikhathi sakudlala, anginasikhathi saqhawe, anginaqhawe la, kodwa ngizokhuluma iqiniso. Ngizoncoma umfokaMpungose, ngizoncoma into eyenziwe uNkulunkulu umfokaMpungose, emthatha engelutho, emhlalisa namakhosi. Sokusho konke thina esikuthanda ukusho ngegama lakho, kodwa uze ungapheli amandla mfokaMpungose. Uqhubeke uye phambili, uNkulunkulu uyokuphakamisa more. Uze wazi ukuthi uNkulunkulu unawe. Abantu futhi abakuphakamisayo empilweni yilaba abasho izinto ezimbi ngawe, yilaba bantu abasho izinto ezinegative ngawe, yilaba bantu abakuthukayo. Okwazi ukuthi bayakuphakamisa labo bantu empilweni. Asibonge ithuba.